Baba, kumele ulunge njalo abazalwane bayeza. Abazalwane bokunuka yini? Baba uyagula phela wena, abazalwane bazosiza wena, bakhulekela wena kahle. Maye babo, nginabafufunyana yini mina? Abafufunelani? Angihloleli wena. Baba, abazalwane bayeza. Lalela. Ngidinga uklin, ulungile. Inkonzo yala ekhaya iyodwa kuphela. Eyasekamereni ayikho enye inkonzo. Okusalayo le fomu yasensimini ngidinga ihleli phansi. Ukudla Abazalwane lokho. bayeza. Ukudla kwani? Ukudla kwani? Lokho kudlala. Hayi, ngicela ungangidini mina. Ngicela ungangidini. Unginyanyisi mina, unginyanyisi mina kababholo. Qoqo, kamakhalaba. Awu, awu, mamfundisi. Hawu sanibonani bakithi. Haleluya. Hawu niyaphila. Siyaphila. Hayi sesifikile ke njengokusho kwakho bakithi izolo ukuthi ubaba akaphathekile kabi. Umathabeze sewabo mamfundisi. Baba, hawu, usukuhlelela abantu. Ongcola kanje. Usukwehlulela abanye abantu. Lo muntu wazi inkonzo eyodwa lo muntu inkonzo yasekamereni ayaziyo lo. Angashintsha, yini kanti? Wena uhlangana vele. Usemashoya bakithi amapholo bangihamba nobaba. Into zoviyane lena. Hayi baba, musukusho njalo. Akahlulwa lutho Jesu. Akehlulwa. Akehlulwa. Jesu. Hey, akehlulwa. Lutho. Hey. Akehlulwa. Lutho. Hey, Jesu. Akehlulwa lutho. Hey, Nkosi Bani yami. Jesu. Haleluya. Hey, amen. Asikabe sisapholisa amaseka sivele sibheke enkosini nje straight. Amen baba. Ungathi umfazi wami usacime. Siyakubiza Nkosi. Hey, Nkosi yami. Siyakubiza Mvenqa. Jehova. Sithi woza. Haleluya. Woza namandla akho. Woza namaphawa akho. Amen. Nangumfana. Nangumfana uyakudinga. Mesiya. Msindise baba. Amen. Baba msindise kusakuningi akuhlalele la emhlabeni. Amen. Baba msindise. Amen. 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 Oh, Nkosi yami. Sengi-right ngiyaphila manje. Lizo igazi ligijima uJesu wenu lo ngamazi mina ula. Kumina ngaphula. Hayibo. Bakuza yena. Baba. Ehhe njena. Ngenze njani la kumina? Ngicela ngiphumele manje sengiphilile. Hayi, ngicela ngisizwe lenkosi. Umoya kaMapholoba. Ngicela uvulise mfundisi. Baba Mapholoba. Siyaye njengebandla njengomfundisi nomama umfundisi. Baba. Siyaye sithi masishaya udoor to door singena emzini. Oh, amen. Sifike Baba. shiya izwi. Dothi udona kumngaka. Izwi eliphilisayo. Amen. Izwi elakhayo. Amen. Hey, Nkosi yami. Awu, shila Awu, uhambe ngivulele la. baba lapha Vula mama. Vula mama. Ngathi unolaka ubaba vula mama. 14 baba. Uthi uJohn 14 kaMapholoba. Inhliziyo zenu azingakhathazeki. Amen. Kholwani kubaba nikholwe noNkulunkulu ukuze uzophila baba Mapholoba. Haleluya. Nkosi yami. Haleluya. Leli zwi ngilithanda ngisho kwayimina vele lingigeze. Amen. Amen. Uthi uNkulunkulu ningatatazeli. Wakumkampo. Amen. Ningatatazeli. Wakumkampo. Ngoba ukhona yena. Hey, Nkosi. Ukhona yena. Nimemeze nje. Mana kancane, mana kancane. Uyabona ke bawukuthi uDlamini noNgcoba kekho la. Niyangidakelwa. Hayibo. Phuma nihambe la kwami. Hayi. Hambani la. Hayi, asambeni baba, Nkosi yami. Hey, hey. Hayibo. Baba. Hambe laba bantu. Yini manje? Bashayele abantu. Hayi. Bazosiza wena uyagula nje. Ini. Uyagula wena. Yabona ke manje usugula ngempela. Akungihlaza. Baba wena ohlaza mina. Ulethu Hayi suka. kwami. Usentshile kwamathabatha ungena. We manje Ungena kwena. inkomo ingazala umuntu. Kushintsha bani? Suka waze wangiphoxa. Ukamatha. Ah! Ule ngane ingane ungcolile manje. Waze wangibukalisa nezwe. Hayibo. Hayi Mapholoba. Hayi inkonzo yaziwa uMathabethe iyodwa kuphela yekamera mani. Ungcolile lwamuntu. Kulungile. Aha mani. Wathini wena? Niyashayelana ngapha. Inhliziyo, inhliziyo ngikhuluma ngenhliziyo yami. Hayibo baba. Kwehla yami inhliziyo. Eh? Athathe wena. Eh? Niyashayelana bheka. Izwi lenkosi, izwi lenkosi ubuka wena kodwa lo muntu lo. Suka. Noma thabethe usinayo usonto sikole lo. Ngcolile lo mfazi loyana. Bafundisi beyinsuku zokugcina mani. Ha. Wangenzela itiye futhi lapho ngehlisa lento la kumina, ngenza itiye lapho. Ngoba emva kwale nkonzo le ngizofaka enye inkonzo ke mina ke yela ekhaya. Ehe inkonzo yakaVilakazi ebelingene ekamereni. Ha ungangitsheli ngenkonzo yalaba mina osathane laba. Ha. Kasulu wena.